endaweni yakithi emazweni akithi wagcina inkosi inyanga yezulu ngo-1977 ezintabeni zaseLethezinye emzini omkhulu emishini yethu esasiphiwe UBhombela. Kwathi-ke ngelinye ilanga ubaba owayekhona wakaShibase wangixoxela indaba ethi kwathi ngelinye ilanga entabeni zasePhakameni sathi isilwane sezulu kuye sathi Shibase akawuphume uhambe lamadokodo wonke uzwe ukuthi abantu bakhuluma ngani. Uthi ubaba uShibase ngasukuma nempela ngoba kwakhuluma umlomo ongathethi imanga. Uthi ngawadilaya wonke amadokodo. Uthi ngangifica kukhona indaba athi lalela ke mzungulu athi mzukulu wami angizukwazi nawe ukutshela ukuthi babethini. Athi kodwa babekhuluma izindaba ezingafanele ukukhulunywa phakathi komzi oyingcwele. Uthi wayethunywa uBhombela. Zithi mazikhuluma imbongi zakithi zasePhakameni zithi ukephumbana kwelaseLethezinye kuvele iziziba. Ngijabule ngihlela ukuthi angijube ngibheke phezulu. Nasi lesiziba sila ngaphesheya. Uma ungathobisi igquma leliya uleleza ungabona indaba lapha khona uJehova isiziba. Sinomthombo wakithi ePhakameni ongashi esawuqanjelwa uBhombela. Yilo lelizwe uTokolosha avuma inkosi yakithi wathi inhliziyo imavakavaka ila eJordani. Siphethe into eyenziwa uBhombela. Uthi ubaba uShibase wawazungezakela amadokodo ngokuthunywa isilwane sasezulwini. Uthi ezizwa izinto abazikhulumile ezingalungile uthi abanye wafika bekhuluma ezilungile. Uthi kodwa kwakwamadokodo ambalwa. Uthi waphindela emva waya kumnini wabantu. Uthi kwakuye uBhombela. Uthi wayewafike wahlala la wathi ubaba Shibase uzweni ke la akade ngikuthume khona. Uthi uShibase ngathula. Shibase ngikuthumile uzweni la kade ngikuthume khona. uShibase wathula. Wathi ubaba Shibase uzweni la kade ngikuthume khona na. Wathi uShibase baba angikwazi ukukutshela ukuthi ngizweni la kade ungithume khona ngoba ubukhona. Kuthiwa sathi isilwane sasezulwini induku iyashaya imviki. Inkosi busiseni ezweni.